Ngafushane-ke sithi asilithena udaba lwamaphupho la ukhona khona njengamanje uNkulunkulu kumele akuhambele kubusise ngane kwethu. Mina-ke ngikunikeza nje uthando lonke. Uma senzela ngomfaniso oqoshiwe nje siwenza ngothando, ukhombise uthando to ulike. Sizobheka la iphupho lika Sydney Uthokozani. Mina-ke nguXolani, ngupastor WeNingi. Ungazivakashela senkonzweni siyiZayoni, siyakwaba, sibantu besiguqo, sibantu besikhalanga, sibantu bomculo ungafika. Kodwa-ke asenze kanje. Uma sibheka iphupho lika Sydney Uthokozani nje ngiyabongeka pastor. Ngabe-ke kuchazani ukuphupha ubona impangele kungazathi ngiphuke unyawo ngayibamba ngajabula futhi kudala-ke ngifisa-ke nokuyidla, kodwa ekugcineni sengathi inkukhu emhlophe ngayifaka emuva emotweni kwangathi-ke senginikeza ukudla lamanzi. Asichaze inkukhu eyimpangele ukuthi isho ukuthini nale nkukhu emhlophe, ngoba le nkukhu ivela impangele ekugcineni sivele sekuyinkukhu emhlophe. Okokuqala, beningi imibono ngenkukhu emhlophe, kuya ngabantu ngokolwazi abanalo. Bakhona abathuma iphupho ubona inkukhu eyimpangele noma impangele kubi ukuthi wena umbethwe imimoya eyahlukahlukene. Abanye bakhona futhi abathuma iphupha inkukhu eyimpangele uphawu ukhomba ukuthi unedlozi lomlozi noma ke labelozi, yabona. Kodwa kahlehle esingakusho thina ukuthi ikahle kahle ubuphupha inkukhu eyimpangele uphawu osuke lubika ngqo ukuthi wena unemimoya edinga ukuhlanganiswa njengamanje. Kusho ukuthi unemimoya edinga ukuhlanganiswa. Okwesibili, uma usuphupha inkukhu eyimpangele futhi kuyenzeka uyiphuphe ibe uphawu oluveza ukuthi wena uvaliwe isimo senhlanhla ngendlela engaqondakali. Sekuzodingeka mhlawumbe usebenzise inkukhu eyimpangele ukuvula nokuqaqa isimo senhlanhla nezinto zakhe empilweni. So uyakwazi ukuphupha futhi inkukhu eyimpangele, yabona. Ake sesithi-ke manje usuphupha-ke ubona inkukhu emhlophe, uphawu oluhlelo ngoba isikhathi esiningi uphawu lwenhlanhla, uphawu lusho izinto ezimhlophe, uphawu lusho ukuhamba kahle kwempilo, yabona. Kodwa futhi inkukhu emhlophe iyaba uphawu kwesinye isikhathi osuke lichaza nje ukuthi unedlozi elimhlophe wena, unedlozi elimsulwa noma unedlozi ehlanzekile, yabo. Kodwa futhi uma usuphupha uyiphakela inkukhu, uphawu lungasho ukuthi usuke uzokwazi ukunikezela ngosizo kumuntu osondele nawe, noma usuke uzoba nawo amandla ukuthi ungakwazi ukusiza umuntu osondele nawe ongenawo amandla okuyilekelela empilweni. Kodwa futhi ngenxa ukuthi uphupha le nkukhu eyisimo sempangele bese iguquka kube isimo senkukhu emhlophe, kungenzeka uthole ukuthi empeleni esimeni samandla, esimeni sokuthandaza, kunento efuna ngabe uyayenza wena mhlawumbe ekhaya, mhlawumbe esamsebenzi, esakudla, esamqombothi, wenzele mhlawumbe ithongo noma idlozi lakho, yabo, njengamanje okungenzeka lisho ukuthi le dlozi likwembethe mhlawumbe lilambile lidinga izinto, isimo somqombothi lidinga mhlawumbe isimo sokudla okuthile, yabona. Siyama kakhulu-ke uNkulunkulu engathi angathela umusa, ngathi uNkulunkulu engacacisa nakuwena kucace. Sesilibeka lapho-ke udaba lwamaphupho. Mina ngupastor WeNingi. Ungazivakashela esontweni, sivakashele esontweni, ngenza ukuthi alifuni uze esontweni, lifuna ukukhonza. Siyabonga.